ezweni lenkosi baye siyabamema baye ezweni lenkosi izwe labelungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye baye ezweni lenkosi izwe labelungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye. Awusuka madoda ngalibiza lehubo ngunduna kaNdaba untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba isidwana esicwane saphuma ehlathini ekseni ngovivi savuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhe lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba bathi ukuqepheza kwentombi kuyacasula ngoba kuleka ngisho amakhono ukukhula kwengane ukuguga kanina umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhliziyweni maqede kuqega isimilo zikhohlwa amasokazi umzukulu kaMdumo igaba elimabanga umdumo kaThumbu latshatshatsha utshatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Bafowethu ayikho into ebaluleke njenganokuthi uma uwumuntu ompisholo ube nolwazi lwehubo lakini ukuthi ihubo lakini lithini wena njenganomuntu ngoba ihubo lakini iyona nto leyo enithi phakathi komuzi makwenza umsebenzi bese niyalihuba ngenhloso yokunandisa nokunyakazisa amathambo asukelele phansi kothu lomhlaba. Uma nizothemeleza phakathi komuzi kuke kufanele ukuthi nihube ihubo lasekhaya. Uma kuukuthi khona umsebenzi okade wenziwe phakathi komuzi senisuke esibayeni nihamba niye endlini yasenhla kuke kubaluleke ukuthi nihube ihubo lasekhaya. Uma umakoti engena phakathi komuzi uma umakoti ephuma phakathi komuzi indodakazi iphuma ihambe yakogana kuke kufanele ukuthi ikhishwe ngehubo lakhona ekhaya. Uma nina ningalazi ihubo lakini ningahluphi ngokuthi nifune ukuze nithole ukuthi ihubo lakini lithini mzukwane kufanele ukuthi ikhishwe indodakazi emagcekeni iyokhishwa kanjani. Enye into futhi ebalekile kakhulu wonke umuntu ompisholo oyinsizwa kubalekile ukuthi abe nezibongo zakhe ngoba izibongo zakho wena njenganensizwa iyona nto oyothi uma usuwendulele kwelamathongo ingane zakho sezifisa ukukubiza bese zikubiza ngazo. Awukwazi ukuthi umuntu emdala bese umgagule ngegama. Thina siyisizwe esimpisholo sisizwe sabunjwa ngenhlonipho. Ngike ngithuke mangibona abantu ikakhulukazi besifazane uthola ukuthi bagagula amadoda abawaganile ngamagama. Uze umuntu wesifazane uyiganile indoda kodwa bese ayibize ngosibongiseni. Indoda yakho kodwa loyibiza ngegama. Ungabiza uyihlo ngegama ngoba phela owesifazane uma eseganile wagana indoda leyo ndoda ikiphenduka uyise wakhe. Yingakho kwavela igama elithi Mkhwenyana ngesizathu sokuthi uyise kamakoti wathi ngemuva kokubona ukuthi indodakazi yakhe manje isiganile lo muntu emganile isithi baba kuye. Uma isithi baba kuye wabe sebona ukuthi ke manje kusho ukuthi ngokwesigaba sebeyalingana ngoba ithi baba kuyena bese iphinde ithi baba kulo emganile. Ngesimo sokuthi lona umkhwenyana wale ekhaya lo wesilisa ofike wazolobola phakathi kwalomuzi kusekhweni lakhe laphana. Uma kusekhweni lakhe ubaba kamakoti wabe sebona ukuthi okay njengoba yena engibiza ngomukhwe wakhe mina ngoba sesiyalingana ngokwesigaba indodakazi yami ithi baba kuyena nakumina ithi baba kodwa ngoba mina lengane ngiyayizala yena akayizali kuphela ukuthi yena ukhipha ilobolo ngabe sengimganisela yona
mina ngizomnciphisa angizumbiza ngomukhwe kodwa yena ngizothi umkhwenyana labe selivela kanjalo legama lethu umkhwenyana uyise kamakoti wathi ngenkathi esebona ukuthi balingana wathi ngeke ambize ngomukhwe njenganaye imbiza ngomukhwe kodwa yena uzothi umkhwenyana angazi noma abantu bayiqondana lento ingakho ke wena umuntu wesifazane engafanele ukuthi indoda iganile bese uyigagule ngegama isintu sethu siqhakambisa inhlonipho kakhulu phambili yeke lento enenza abodadewethu ngimpunga yesintu bengaqondile ukuthi ngigeqa amagula ebengifisa ukukusho nje ukuthi umuntu ompisholo ikakhulukazi umuntu wesilisa kubalekile kakhulu okuwukuthi wena ube nezibongo zakho oyobizwa ngazo uma sewandulele kwelamathongo ukuze ingane zakho zingeke zithole sezingasakuhloniphi sezikubiza ngamagama kwincwadi ethi amava abahlosile sibhalile isihloko lapha esithi ukubizwa kwamathongo ngesizathu sokuthi abantu abaningi sibabonile uthola ukuthi umuntu umefika empepheni eyakonyakazisa ithongo uthola ukuthi uzobiza abantu abadala ngegama kungafanele ithongo kufana ngabe liyasabela bese lingasabeli libone wena sengathi ukhombisa ungahloniphi kanti hayi ngoba ukhombisa ungahloniphi kuphela ushodela ulwazi baningi abantu abake bathi bayenza imisebenzi ingabi impumelelo ngesizathu sokuthi ushoda ulwazi kodwa ngoba wena umbukeli wempunga yesintu TV uzokwazi ukuthi ufunde uthi usubuyele ekhaya bese wenza ukufanele ukuthi ukwenze bese izinto zonke ozenzayo zibe impumelelo zikwehlisele neziqhame ezinhle angageqika amagula lencwadi yatholakala kuzona zonke izitolo zakwa Adams and Greeks uma kuukuthi ukude nazo uyakwazi ukuthi ushayele bese sikuthumelele ngendlela esezikhona zokuthumela kulenkathi yanamuhla ake sithi nje impunga Shimane, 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 Shimane,